Okay, sanibona, ngiyathemba niyaphila. Namhlanje bengithi nje ake nginazise or ngimtshele ukuthi uma uwumuntu uphila emhlabeni angeke wathandwa yibo bonke abantu. Awungiyo imali. The only thing ethandwa yibona bonke abantu imali kuphela. We as we are living here in this world, into esifisayo ukuba nayo ukuba nemali. But not ukuthi sithande abantu, angeke wathandwa yibo bonke abantu. So ngalokho ngiqonda ukusho ukuthini na, ngiqonda ukusho ukuthi lindela ukuthi as you are living there are people abangakufisela into enhle, though there are also people abakufisela into enhle. If uvelelwa into embi bakhona abajabulayo. Also if uvelelwa into embi bakhona abaphatheka kabi njengawe. So for you to do ukuthi uvumele nanoma ngayisiphi isimo obhekana naso ukuthi senzeke, ayikho into engadluli. Ake ngilinganise nje ngokushona komuntu. Uma ngabe kukhona umuntu oshonile ekhaya kubo baphatheka kabi, kuba buhlungu. But that person, if he was having enemies, or if that family was having enemies, obviously bazojabula. Then let's come to emsebenzini ke. If kuukuthi mhlawumbe ubukade usebenza, then ubese uyashona or kuukuthi uyagula ke, there are people abazojabula. By the time ugula kuvuleka amathuba emsebenzi, khona umuntu ozo-applya ebese ezongena while wena usase ku-sick leave. Also if kuukuthi usushonile, khona abantu abajabulayo futhi abanama-qualifications afana nale yakho obuyenza le oyifundele. Uzothi ungashona ebese eqhamuka lowo muntu e-applya abe nenhlahla athathwe. So ngiqonda ukucacisa ekuthenini akusikho konke ukuthi uma kukwehlela or ukuthi uma kwenzeka empilweni yakho ubese ungabe uyilindela ukuthi uma uvelelwe into embi wonke umuntu uzozulana nawe, wonke umuntu uzophatheka kabi njengoba nawe usuke uphatheke kabi. Again ngilinganise nangokuthi each and everything eyenzakala emhlabeni, there is a person who is benefiting, also there is a person who is losing. Ngilinganise nanganansi enye example. There are people abanamabhizinisi aba-owner ama-mortuary. Vele ukuze ibhizinisi lakhe liphumelele or ukuze enze income, kuhleze kusemkhulekweni wakhe ukuthi engazuthi linganyuka izinga lokushona kwabantu. So uyabona ngaleso sikhathi leso kubhlungu ukulahlekelwa ilungu lomndeni, but at the same time thina siyakhala ekhaya ukuthi silahlekelwe, but umphathi wemotuary uyajabula for ukuthi he will get i-income. Also we come to about dokotela. If kungasaguli umuntu, udokotela uzophatheka kabi, because udokotela ukuze athole imali, ukuze alale edlile, kumele kube khona umuntu ogulayo ozoya ko-consulta kuyena. So if kuukuthi akusabikho umuntu ogulayo, vele udokotela kuyena kuzoba buhlungu. Emkhulekweni kadokotela uthi njalo uma ekhuleka akhulekela ukuthi uNkulunkulu akube khona abagulayo ukuze ngizobenefita nami kwelami ibhizinisi. Same applies nasemntwini o-owner imotuary. Always emkhulekweni wakhe ukhulekela ukuthi mabashona abantu ukuze ezobenefita kwelakhe ibhizinisi. Again kuma-paramedics, abashayeli be-ambulance, naye uma ngabe ekhuleka ukhulekela ukuthi akube khona umuntu ogulayo odinga ukuphuthunyiswa esibhedlela, or akube khona such ama-car accident ukuze ezobizwa fast afike athathe lo muntu olimele engozini yemoto or labantu abalimele. So uyabona ukuthi naye kusemkhulekweni wakhe ukuthi engazuthi kungenzeka ingozi kulimale abantu. Same applies futhi nakubantu aba-owner, what do we call these cars, ama-breakdown. Yena njalo uhleze khuleka. Uma ngabe khuleka nje ukhulekela ukuthi uNkulunkulu wami ngisize, maybe at least osukwini lanamhlanje kwenzeke nje ama-car accident noma ngaba u5, ukuze ezokwazi ukuthi abizwe
for ukuthi afike athathe lezi imoto lezi ezilimele azihambise la kumele ziye khona. Engiqonda ukusho mina lana sengikhatha inkulumo yami ukuthi kunanoma ngayisiphi isimo esenzakalayo, kunanoma ngayini eyenzakalayo, kukhona abantu abakujabulelayo lokho, kukhona abantu abaphatheka kabi for lokho. So wena-ke as uphila, the only thing okumele uyijabulele, the only thing okumele uyibonge is uma kuwukuthi uNkulunkulu usakuhlengile impilo yakho, konke okucelayo kusaphumelela, zonke izifiso zakho zisekhona, usaphila, uyavuka, uyalala, uphephile, yileyo nto kumele uyibonge kuNkulunkulu. Ukuthi ubani ujabule, ubani uphatheke kabi, mawuvelelwe into embi, ubani othe okududuzile, ubani owenzeni, no, ungazikhathazi ngalokho, because all in all, each and everything eyenzakala emhlabeni kunabantu abayijabulelayo. Each and everything eyenzakalayo kusuke kukhona umuntu oyikhulekele ukuthi yenzeke. So nje indaba yami lapho ukuthi wena bonga uNkulunkulu ukuthi usakuhlengile kuze kube manje, bonga uNkulunkulu ukuthi ukwazela ukulala wavuka, bonga uNkulunkulu ukuthi so far noma ustrugglisha ukuthi awukasebenzi, bonga ukuthi noma ungasebenzi but still usaphila, usawudinga lowo msebenzi. Bonga uNkulunkulu ukuthi kunanoma ngayini wena oyenzayo, especially impilo iyona nto ebalulekile more than everything. Masibonga ukuphila nje uNkulunkulu, singabheka ezinye izinto ezenzeka emaceleni. Nibe nobusuku obuhle njengoba nibona ukuthi sekuntambama manje.